ngiyaghosta ngoba nami sengizwa ukuthi ngiyasaba, ngisabela impilo yami. Izinto engiyizwayo estradeni nezinto nje nami sengiyibonela zona emndenini wakho. Phela yathi mina ngisafika kini bengithandwa yonke into i-right. Mina nawe sithandana situkutuku, nami ngathi sengukuthanda kakhulu, ngizwa ngathi nami ikhanda lami nje awusathathi kahle. Masijola asikho yi-2 sinabantu masijola thina. Si-2 but abantu banazi more than me. Those people, they know you more than me. Do you understand? Okay, They know your mother. You guys are neighbors. So are you trying to deny that your neighbors are saying this? Like, how is it normal ukuthi ngithanda umuntu kangaka? Wena nje uqabanga yena yonke, everything you do it's him. Everything you do. So manje nje singiyasaba. Bathi bakhona nje abantu abasontayo nje baloku bathakatha ngeke sazi phela. Angihambi nayo umama wakho mina. Is there something awayenza ubhuti ukuthi okay, clarify your blame ukuthi yathakatha athi ukuphuphe ugeza ngazi? Yes, ngamphupha ageza amanzi adiframe. Shothi ubona umzimba yena sazi. Khona into umfazi ayibona. Ngimphuphe ageza ngamanzi nje different, like amanzi akhe anekhala. After what everybody has said, so do you see? So it's clicking to one. Cabanga uzongitshela ukuthi umsebenzi. Sometimes unokuthi ngimbuzo, yazi ukuthi ubuza ugelo wakho kahle ukuthi babe sodlile na wena ungakadle kahle. Leyo 50 rand oyiphethe account ye uvele umfakele yona cash send athenga lunch bese uyambuza so grand na ubuye ungitshele ukuthi awu grand bese siqedile noma uthi umshayeli e-wallet inyana nje ukuthi umjabulise esipanini na kusayenza ilutho ufile ngathi khona umuntu akhuluma naye onufila ngathi actually usisi yeah. Hey yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizobangiphethe uPetunia bringing uSphiwe. Let's get into it. Hi guys, my name is Petunia. I came to save my relationship because I need to end things with my guy because of the things I've been hearing about him and his family. Like everything is now toxic. I no longer trust the guy, so I don't know how to tell him ukuthi ngicela nje siyeke yonke into because angisakhoni. Bengicela uncedo. With your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, ngizobangiphethe uPetunia nomuntu wakhe uSphiwe. Ne right guys? Ngimnandi Petunia, right? I'm okay. You sharp? Yeah. Sure. You look nervous out here. Hey mfethu ngimangele ukuthi khambani kahle amakhamera yenzakalani umuntu akakachazelanga ukuthi kuzoba nemakhamera. Next, sisters, you're gonna be bringing him to? No, I didn't tell him a thing. Hence, Kim Klisite Mike Kolona Kikupatus. Yena had to be next. Otlabakala Huyutwa, Karona Tayo from Oh, okay. So, is there anything, something that's going on in your guys' relationship? This is Save My Relationship. Let me break it down for you. Let's show Lena it's about helping about my relationship. We just bring them together to sit down and speak about inkinga abazifesayo as couples and then we hear them out. Abanye we bring them just for them to speak babe ne platform bakhulume banenkinga esona so yangithola. So is there any problem enzakalayo ku relationship yenu? Mina nje ngimangala ngiyaghostwa nanonje bangila angazi lutho. So uvume kanjani uthuze la? Mina ngimangele nje sebangifonela sithubeni futhi ngicine kudala nje ukuthola amakholo wakhe ngimangela ungitshela ukuthi bele ngize kuphi kunento eyenzakalayo manje mina mangila sekunamakhamera kenzakalani vele. No, okay. Now usisizo uzokuchazela ukuthi kuletheleni kule show yethu ithi ngimophe i-platform. How long have you guys been dating? It's been 2 years and 3 months. 2 years 3 months. Yeah. Oh, okay. And how's the love? Ekuqaleni bekumnandi yabo hayi mara no sekuchangile bhuti wami yazi noma uthi umshayeli e-wallet inyana nje ukuthi umjabulise esipanini na kusayenza ilutho ufile ngathi khona umuntu akhuluma naye onufila ngathi actually usisi yeah ngifile ngathi khona umuntu ongidlula ithenda mara angikwazi nokumconfronta ukungibuza ukuthi khona umuntu ongidlula ithenda na ngoba umuntu momncane yena angathi uphumile ke mangicafe ekhambani. Oh, okay. Sisi kunomuntu ojola naye? Akekho umuntu engizona naye uyazi ukuthi ngiyamthanda
No, so yes. akazaba khona nje omunye umuntu engathi ngiyamfaka ku-relationship yethu. So manje mina ngicela ukubuza why ungighosta ungenze ngathi manje ngisuka umuntu obalekile kuwe. Ngiyaghosta ngoba nami sengizwe ukuthi ngiyasaba, ngisabela impilo yami, izinto engiyizwayo estradeni nezinto nje nami sengiyibonela zona emndenini wakho. Phela yathi mina ngisafika kini bengithandwa yonke into i-right, mina nawe sithandana situkutuku, nami ngathi sengukuthanda kakhulu ngizwa ngathi nami ikhanda lami nje awusathathi kahle. And nalezi zinto abantu abayikhuluma estradeni ngefamily yakho nje hayi angisazi. Kanti abantu bathini ngefamily yami estradini Phela lingayazi. kuthiwa nje ikhona nje indawo enihamba kuyo nje niye nihambe niyobona umuntu omncane izinto enizenzayo. Nami angisazi ukuthi why ngikuthanda kangaka, ngizwa ngathi nje ngathi khona into encane oyifakile ngathi ungithelelo ko ini. Dliso. Yebo, ngifila Type of thing. kanjalo. Ufila ngathi That's how I udlisile. feel. Cause like how is it normal ukuthi ngithanda umuntu kangaka? Wena nje ucabanga yena yonke everything you do it's him. Everything you do. So manje nje singiyasaba angifuni nje. Don't you ukucabanga. think ukuthi uthando mhlawumbe uyamthanda ngoba he's a good guy? No, yena ukumthanda ngiyamthanda kodwa manje ngathi seku extreme nale inkulumo lezi engizwayo ku too much. No, ngakutshela before sicala ukuthandana ukuthi ngizobe ngikhona for wena yonke into oyidingayo isikhathi sakho mongekho right ngikhona. Manje ngibona engathi too much for wena leyo nto. Angali ukhona for mina, uyangithanda nami ngiyakuthanda kodwa izinto ezenzakalayo nomama wakho naye uyambona ukuthi naye sekachentshile izinto azenzayo. I think uyabona ukuthi sengizwile estradeni ukuthi bathini ngaye, so she feels ukuthi ngiyazibona izinto azenzayo. Akasangibambi the way bekangiphatha ngakhona ekuqaleni umama wakho. She has changed. So kahle kahle wena mohleli nabantu ndisikhaza ngomama mnembiza ngomthakathi mina. No, ayikuthi ngisuka ngihleli nabo like mangidlula mangiza ku nginokuza nawe uyazi ukuthi ngiyazizela nge1 nini ngiza ngetaxi nanoma ngingarequestanga mangihleli lapha etaxini mangisandula bathi nangu sekazile kulo yamthakazana. So I'm like leni nase bangenya ditabeng ngoba ngaka leni nake thing mo ngaka we all doing the very same thing, do you understand? Kahle kahle masijola asikho yi2 sinabantu masijola thina. See too, but abantu Manje wena bayanazi wamamela banazi more than inkulumo me. zabantu. Those people they know you more than me, do you understand? Nikhule nabo. Bamazi yena. They know your mother. You guys are neighbors. So are you trying to deny that your neighbors are saying this? Phela So mina when futhi ba- indaba ikungaye noma umndeni wakhe, what's going on? The thing is, mina naye we love each other. So now that people are saying ukuthi abantu kubo kuyenzakalani nani. So nje nomndeni wakhe umama wakhe uchangile, things nje have gone from better to worse. Sekuchangile ku toxic. So Joe Batarata. Do you have proof yalento leyo noma uzwa? Fakazi. I don't have proof, but Manje ngiyakhuluma nje into engayazi estradeni ukuthi bayathakatha endlini. What if siyachataza ke thina? bayakhuluma estradeni and abantu mabakhuluma manje uyangena ke ugcoka isambatho sesonto nizothini? Nizothi uyathakatha? bathi bakhona nje abantu abasontayo nje baloku bathakatha ngeke sazi phela. Angihambi nayo umama wakho mina. Is there something awayenza ubhuti ukuthi okay clarify your blame ukuthi uyathakatha or your accusations ukuthi uyathakatha? No, What ngamphupha. wamphupha umuntu wakho? Ngamphupha umuntu wami nje ageza amanzi nje ku I'm like mangimbuza athi Athi amcokubuza. Wena moringa nokelo wakhe ngithi nokuthi good night uphuphe ngami. Bese maybe ayenzeka leyo nto. What if nami ngike ngayisho ngelingi lami ukuthi good night uphuphe ngami ube lelanga elihle. Besavela abone mina. Yena nje bathi ungiphuphile. Athi uphuphe ugeza ngazi yes Ngezinto. ngamphupha ageza amanzi adifrey. Shothi ubona umzimba yena sazi. Khona into umfazi ayibona. Ngimphuphe ageza ngamanzi nje different, like amanzi akhe anekhala after what everybody has said. So do you see So ukuthi- it's clicking It to what? clicks. So the dreams, the sayings, everything nje angisafili safe, I'm unsafe. I mean inkinga sengiyayibona butwami. Abantu besifazana abafuni ukuthi bathande kakhulu. Ngiyamkhomba effort mara yena uzongitshaka ukuthi kithi bayathakatha yini yona leyo nto. Uniyamthanda usisi? Blind. Blind abu. Now kunano December bengiplane vacation ya away. So dlalela kude nabanye abantwana. Manje uyangimangala nje bangilethela. Shocked now. Angithi Nje nervous nje bangila.
So yabona this comes back to ukuthi yena beka-avoid uthi beka-ghosta ngithi. Bekangighosta ngimayiza futhi mara mina noma kade angimayiza bengicaba ukuthi hayi vele kunogele ngimncanyayo ngithwala noma ngithi ngihleli namanye amantombazana ngizomtshela ukuthi hayi khona ugele noma amajita atayi bafethu nasi isitoka ngiyabatshela hayi nandi mina bafethu nginomama endlini. So ngale ndaba oyizwa ngayo ukuthi like niyathakatha kini, what are you thinking? Le hayi engimangazayo ngoba umama wami uyasithandela yena uzibonela umakoti ubhuti wami si right sinokuphuma sonke ngama-weekend uyazi nalast besiphumile bekwa right kumnandi yaxoxa nobhuti wami uthakathi kade bungabonakali lapho. So yini manje ekwenza ukuthi like ufile scared after the dream iphupho nje kuphela lekwenza ukuthi umsabe abantu dala abantu baloku bakhuluma. Okay, I've been trying to avoid. Yabona inkinga emosha abantu abayi-2 emjoleni ukuthi nifaka abanye abantu entweni yeni uhluleka ukuthi ungilanda uzongibuza kahle ukuthi baby nikhona into so abayenzayo kini bengizokutshela kahle ukuthi no hayi umama maybe khona into esinto ayenzayo uyangithola not ukuthi ngikuloye ngikutshelile ukuthi I'm a loving guy ngila for wena. Njengoba ngithi ngiyasaba bengeke vele ngikwazi ukuthi ngize ngifike ngokubuza ukuthi naba abantu bathi njengoba ngisho ukuthi nami ngiyasaba mina self so yinto bengingayibuza kanjani ngokulethela ngoba at least masila siyobonakala makwenzakala something sebabonile sebayazi. So akazuzama ukudiscussa lento lephupho lakho naye umtshele ukuthi baby ngiphuphe indaba ngiyasaba naye njengoba asho ukuthi sengiyamghost ngiloko nje angikuyi makathi ngithi baby umsebenzi makathi baby umntwana makathi baby I can't. So umghoste ngendaba lephupho Cabanga uzongitshela ngokuthi umsebenzi sometimes unokuthi ngimbuze yazi ukuthi ubuza ugelo wakho kahle ukuthi babe sodlile na wena ungakadle kasi leyo 50 rand oyiphethe account yini uvele umfakele yona cash send athenge lunch bese uyambuza so grand na ubuye umtshele ukuthi awu grand bese siqedile mara yena uzongimayiza shoot yena akekho serious wena uthanda abanye abantu nje maybe uyangijolela asazi sonke sizothi amantombazana siyabathemba kodwa isikhathi siyajika ngithi sometimes but asazi awumjoleni nazi indawo mabayijiva la endaweni zabo aliphili la ngigela ngashelwanga but namanje nje babuye emsebenzini amsho khona umuntu makagibela itaxi uthe hello sis yena asibhekisa phansi ore yabo orambulise back yabatashi sina lift ngoba thina sihamba nge2 series vele but amasikayiphanda imoto. Petrina, is this a way of you ending things no bhuti noma? Yes, this is the way of me ending things naye njengoba ufuna ukumdampa ngifuna nje ukuthi sihlukane nje anifuna ukulungisa relationship. We cannot fix it after everything. Do you understand? Everything that has been happening, my dreams. I'm not gonna avoid that. I'm not just gonna avoid it. I can't. Even after what you just said, which like agna next enjalo, it's just your dreams and your speculations jekphela from people that made you think about lento oyiphuphayo. Don't you think boyicabanga kakhulu into akhona ukuzuyiphuphe? No, I don't want to reconsider because you don't want to reconsider. I can't. What if after some time you find out which like your uputi agna next is just ingqondo yakho that is playing tricks and the people that are speaking about this thing? Then I'm gonna blame myself ukuthi I've lost a good thing nje ngihamba ngilungilalela abantu ngento engekho if it happens that way. So namhlanje awufuna ukumupha that benefit of the doubt. Ngikubuza ke mina njengoba sizoqala ukujola zange wathi ufuna umuntu ophandayo wena ngasho ngathi umuntu ongahlala ngaphansi ngithi yes from there ngizange ngahlala phansi ngiqale ngaphanda ke ngayenza umsebenzi ngiyana ngatransport abantwana ngazama ukwenza amagilanyana ukuthi ngiskema abantu ngithola imali nyana lezo mina ama-50 rand 100 rand ngikunikeze ube right ujabu noma uyajabu uyazi ahlupheke epatini yes moto ufuna isiphuzo uyazi kuphethe mara nokubheka wena ulethe emakhamereni ukhuluma ngokuthi bathakathi endlini
kodwa nami into engingayizwa and angizwanga from where I'm coming from, but from your place. That's where you're staying. Those people, they know you guys against. Oh, eKaslaki. Yes. eKaslaki, not eKaslani. So wena bungathembani abantu abakhule naye or bakhule naye bayamazi, they know him. So Siphiwe uthini? Yazi mabhutami yazi into engayenza ukuthi ibe simple for yena sisi. Wena if ufuna ukungishiya khona ukungishiya ngangishiya makayi ukuthi ngizoba right emphefumuleni naye. Angisabe right. Uyavumela uyamvumela utakshiya? Ngiyamvumela ngoba cause like if umuntu akakushiyi bazothini umbambe ngemali lebo umspendela yona or if angakushiya khona lezi ezibha ugelwa khona amshiye agcina ufuna ukumshaya yabo bese kucala iGPV sekuyaboshwa ke lapho manje mina Uyavumelana naye? Makafuna into ezomjabulisa hayi into emjabulisa ngifuna yena ukuthi ajabule kuphela maka na mela cabe ukuthi ngisazomncanya feel angabuya anytime. Noma sayathola omunye umuntu mhlambe ngaphandle, if this maybe was a lie bese uthola omunye umuntu uzomvumela futhi sobona ukuthi kenzakalani, maybe uzobathola umuntu nami maybe ngithola umuntu abona butwami sazi Kodwa uthi uyangithanda kodwa athola omunye umuntu. No, angithi wena ufuna ukuhlukana futhi masihlukana kenzakalani ama move on, you move on, I move on. Maybe wena futhi angeke kuthatha isikhathi ukuthi umove on ngoba intombazana yo thathwa isikhathi manje mina ezumjida nawe yaza uthi amothi ushela ugele lo sisi bayakutshela yabuti yangithola or sisi wami ngicela amanamba hayi buti akusuthi type yami manje step by step somthola omunye. Petunia, are you making your mind up or you want to end this thing nomuntu wakho? No, I'm ending the relationship. You ending it? Yes. Like I'll move like a chance mhlambe see how things go. Ayabona Hotman isisho babathi after God fear women. Ngoba Satan izinto butami yakutshela. Yo. Okay. Hayi amantombazana no Satan ngeke. Sodla imali engaka. Ha. Hayi. Athi usabela impilo yakhe from the dreams she had and stuff. Okay, if usabela impilo yakhe waya ngayo. Okay, yena ngithi uthembele ebuthakatheni. Kumele ahamba yobona umuntu ohlolayo ke. Bayokhuluma ngobuthakathi ngoba thina siyathandaza endlini asithakathi. Ucabanga ngani into ashala ngaye le ayikuthi. Ngono ke masihamba sihambe sithu. Angizingeni intomba So why mele mina ngihambe? Ngivuke idlozi entombeni yomunye umuntu. Mina ke why mele ngihambe mina ngiyi-1? Hawu angithi wena ukholwa ukuthi bathi mama uyathakathi. Abantu wena kubeke kube Wena ukuthi umamela abantu. ngithathe. Izwa wena umamela abantu. Maka mina ngumameli okay. Abantu bese. Mina ngumameli manje texta manje ngifonela ngumameli. Maka uyomamela omunye umuntu ozokhuluma ngomama ukuthi uyathakathi. Hayi. Sure. Ayifuneki leyo. So Petunia, let's say that you wanna anything ofuna ukuyisho ke kubhuti. Mina ngifuna ukuthi Siphiwe ngiyabonga ukuthi ungithandile. Hayi. Yabo mfela thi ngiyabonga. You're not giving me a chance to say what I feel. Asizwe uthini? Ngiyabonga ukuthi ungithandile ngoba nje angaze ngahlangana naye umuntu ongithandile ukufana nawe. Ngiyabonga baba. Ngithi nalawo yakhona phambili nabo ufike ubaphathe ngaleyo mpathi. Kodwa mina le ngiyayiqeda la. Yazi mabathi ufuna ukumfisela okubi. Ema ungamfiseli bathi uyintembi le. Hey. Wena Siphiwe ufuna ukuthini we? Next. Hey. Engiphelwa amandla ngami. Right, ngalinto ayishilo. Yo anga right hey. Maka yena yabona ne. Ayena uzoba ngikhawathile blind. Nanonje bangenza kanje ngidanga uzoba trend in E9 uzoba ngikhawathile mfethu. Awuzoba ngilimazile strong. Mara uzoba great. Hayi, Ngeke Steve nyana la. ayithi sivale. It is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe and share. We out.